Osanbona. Yebo. Hey, Masibisi ninjani sis? Ya, macala niyaphila mfowethu? Hey, angiphili Masibisi, angiphili neze. Hawu, kwenze njani manje kabawo? Ngiyagula Masibisi emphefumulweni ngiyagula, uyangizwa yini? Yini? Ngikhathazekile ngine stress esinzima kabi sisi, ngine stress nje. Hayi, angisazi lapha. Ustress wena makathi angithini? Ngisabathe ngiyahlala phansi kwami, ungahlaleki ngisukume ngiphithizele nendlu ngiphumele eminyango Uzokungitshela kodwa uthi kwenza ungishayisa ngovala manje uyangithusa. Ingane yakwethu, angisazi ngempela ngenze njani noma ngithandaze ngalento noma ngifonela amaphoyisa angisazi. Hayi, kanti kufe bani? Kulahleke bani ukuthi ini? Yabo ndaba bathi angithini? Indaba kaGumede Masibisi. Hayi isiyangidida mina manje angisazi kwenzakalani. uGumede phela selokho aqala nje ukusebenza eGoli, akaze ebuye ekhaya. Akakaze ebuye, wabuya nje kanye ngalila la. Hayi emva kwalokho wahamba masolo kohle zimpili manje inyanga engabuyi ubabathi angithini. Hayi impela uthaba kwisimo setoko mhlambe phela babe nanto kuthiwa inoma overtime. Angeke Masibisi noma kuthi umuntu usebenza enhloboni kodwa uyaxhumana nomndeni wakhe awuze ukuthi unjani. Babathi angithini nje mina angisamtholi ngisho efonini. Kungcono uqala lalela ingene ucingo lengene. Alisangeni inhlobo ke manje. Lutho nje. Lutho ngisho izingane zimthumelela ama message la ko WhatsApp kuthiwa nje kuvele uthi imessage ayihambi inhlobo akaboni lutho ngale. Hayi uthaba mbamba ngakodwa inkunzi ngeke embe mhlambe lalwahleka mhlambe lwangena emanzini. Mhlambe lwalimali ucingo. Mhlambe Masibisi ngihlele nje mina ngumfelokazi angizazi. Hayi makathi hayi indaba ucabanga into embi. Hayi ngeke Masibisi akwazi akwenze nje inhlobo umqondo. Sengithi ngiyuka ke ngize kuwena ke mhlawumbe kungifonela uNdlovu ngibuzele kuyena ukuthi akaze mboneni. Impela ngeke sifonele uNdlovu. Hayi ngeke. Ngiliphethe Wenkosi. Ngeke asifonele uNdlovu. Ungithuselani kodwa? Umuntu wahlala umndeni wakhe engawazi kwanhlobo ukuthi unjani uyaphila. Akufani kodwa naye akufani nje noNdlovu. No Gumede lokhu Gumede umuntu o right nje. Ingqondo yakhe nje ikahle futhi. Ukuthi wahlangana nawe nje uhlanye. Nanku. Ngangithinta. Liyangena. Baba. Yebo baba ninjani? Ukatsheni siyaphila baba. Zingelwayo. Usiyaphila boyawe ngiyathi awukaze kamnandi ukuzizwi lakho. Hey khona phela ukuthi umuntu phela ayibudlala inkumbulo la emakhaya. Hayibo ngeke ngakukhumbula ibo, hayibo uyazi nawe hayibo. Angeke baba kuyomele kwehle wena. Phela uyazi nawe phela impahla la egcekeni izilwane lezi ziyafuna ukugada kufuna bekhona umuntu okhona ozibhekile ngeke ngihlele ngacela umakhelwane njalo. Lalela ke wesilwane. Lalela la. Yebo baba. Hayibo. We Masibisi. Masibisi ngathi sifoneleni futhi manje. Ngempela. Kodwa baba nawe Awuye kungitsitsithe kuhlala odabeni esilifonele. Hayi lolu hlanyelo Makhelwane ungamnaki. Ayo baba. Lalela la mhlawumbe ngathi ngiyahlala mina. Lalela la wena wendoda kaNdlovu lalela la. Umakathi angithina ngubani kwani wangizwa nje umakathi angithini. WeNdlovu asifonele khona ukudlala lana. Ngizobuza indoda yami iphi indoda yami. uGumede muphi uGumede nami enzani uGumede wathwala ngayi lapha eGoli. Usangizwa? Baba nomusa uyangizwa na? Masibisi. Wenzakalani? Kusuke kunjani? Kusuke sekhona umuntu manje. Letha la ucingo lwami. Akusekho umuntu la ngoba ubonisa kusekho umuntu. Ukhuluma kanjani nendoda yami ukhuluma kanje? Kufanele ngithini kanti? Wemathi angithini? Nintela into ebhekene. Akuyena uGumede lo okade ekhuluma la ucingo. Wena wajwayela ukukhuluma noGumede wehle wenyuka ongathi ugibela ama steps emukhuluma naye. Ngicathi uzokhuluma nendoda yami ngale ndlela okhuluma ngayo naye. Masibisi besifonele. Lalela la. Ngizovela ngingakusizi mina moyisiphukuphuku. Manje lokho nintela nishwalana lena. Ungena khona lapho ngobe ngisazoyikhuluma kahle. Hlalo dabeni. Yini ucingo bengikhuluma ngale yami indoda ebengikhuluma nayo. Manje kufanele kwenze manje sifela lokho ke. Niyaqalana nani? Yazi ukuthi wena indoda yakho mhlawumbe ikuzibe ngamabomu. Ngaloko ukuhlanya kwakho. Mhlawumbe ikuzibe ngamabomu engathi ngakuziba unyaka wonke ngoba usile la ekhanda. Wema Space. Uyazi ukuthi uNdlovu uthwele ngendoda yami. Yikho lokho eshona lena nje uthwele ngayo. Wakusuka le ndoda yami la ihlalele. Igawule liyinqawe ingenankingi. Wayithatha uthwala ngayo lapha eGoli. Nizoyikhipha indoda yami. Wakusiza afu ungabongi wena awuthule nangefoni. Thula uvala umlomo. Uvalele impempe yakho. Zingelwayo.
Hawu baba idla isishiyele siyaxolisa. Ngiyamcelela uxolo baba, ngiyamcela uyamazi nje umakhelwane ukuthi uhlanya le ndawo. Angixolisi. Angixolisi. Ngiyamuzwa nje namanje ukuthi uthini. Uyagula lo uyamazi nawe. Lokho bekusho ubeqinisile ukuthi nje ukukhuluma ngalendlela yakhe baba. Ikona bese kufonele kahle kahle ukuthi sifuna ukwazi ukuthi awukaze noma kahle wena. Hawu baba. Awukwaze kwangijabulisa lokho. Ngempela. Abezojabula uMalihlanyana. Kulungile izinkela siyabonga kakhulu baba ngizobe ngibuyele kuwena. Gatsheni. Boya benyathi siyabonga baba. Yebo. Yini? Elaphi? Yini elaphi? Uthi wamnqumama lahlapha ugumede lo. Uthi ungaphindi ukhulume naye ngalendlela obukhuluma ngayo naye. Phela mina ngijoli. Futhi mayefika la ufuna ukuthi ucela uxolo kuyena ngalendlela okhulume ngayo naye. Akasiyona indoda yakho akayena futhi umngani wakho. Awukhulumi naye, ukukhuluma naye kanjeyana. Akaqala akhipha indoda yami ngifuna ukwazi uhlanganaphi nendoda yakhe akayazi ukuthi hayi indoda yakhe akayazi akazazi. Wena phela wayithatha wayifunela umsebenzi eGoli. Uthi unenyanga ezimbili zonke engayiboni. Akayazi ukuthi uyayazi uzoyikhipha indoda yami ngizoya emaphoyiseni wathwala ngayo. Uyayazi yabona Ndlovu uyayazi impela. Wesithuphethe somfazi. Indoda yakho kuthiwa isithola umsebenzi omusha. Uyabona lati isebenza khona? Isikhishiwe isisebenza emgodini ke kodwa ke. Isisebenza emgodini uyangizwana? Khona lapha kule mayini yakho. Usesebenza emgodini. Mana angithi phela ugumede ngamgcine eqoqa amalahle ngaphandle. Akasekho ke lapho usekhishiwe. Usethola umsebenzi okumba ke manje. Usebenza emathumbini omhlaba. Hayi ngizoyibulala ke imali manje Masibisi. Kodwa mina ngiyangithusa Makhelwane ukusebenza emgodini. Ukuthusa ngani manje? Uyangizwa ukuthi ngithini? Usebenza emgodini ngaphansi komhlaba. Nje uyomba yena. Emathumbini omhlaba. Yebo kunani lokho? Ngathi phela mayisozothola imali. Yabona ke Makhelwane lento ibiza ukuthi ifuna sihlele emthandazweni. Umthandazo. Ngoba phela ungcuphe kakhulu manje umsebenzi osengene kuona. Sekushiya indaba zezincuphe. Into ebalekile ukuthi njoba kade sebenza ngaphandle eqoqa amalahle ubengaholi kakhulu. Wangitshela ukuthi abantu abahola kahle ngempela abayibutha ngamasaka imali. Ilaba bambayo. Uqinisile noba noma usuyasho ukuthi naye yabona manje la isengene khona kunemali kodwa nobungozi bukhona. Kodwa iyona into engiphatha kabile ubungozi Makhelwane. Angeni kule ubungozi mina ngiyazi. Iyona ngabe ungena kushuthi ngoba ungena ingane yomuntu phela le. Ngifuna imali mina hayibo. Sesizothola imali abamanje sefanga ngitshela nokhulile ukuthi angayikhathazi indaba kaSigaxa. uSigaxa phela ufuna impahla zasebusika. Hayi ke ubaba wakho bengalokho eshona lena le ngafuna imali. Uhlangana manje ugumede nendaba yemali kakhululiwe. Sengizomthatha kakhululiwe. Ingane zakhe uhlangana lapho ugumede nengane zakhe. Hayibo abazukulu bakhe hayibo. Baphi kanti oyisebaleza ingane? Hayibo ugumede abangeke ngana abazukulu bakhe ugumede. Lalela sengizotshela ukukhuluma ukuthi khuluma nobaba wakho. Khuluma nobaba wakho yena umuntu onemali. Hayi nami sengizohlala nje ngike Makhelwane ngeGoli. Wena uyangidida wena ngoba ngendlela wamthanda ngawo ugumede sayisoka lakho. Uyangididisa manje. Usuvela umnikele nje umnikele seli kuyini ukuthi uthi mangithi mina kufuna sithandaze ngoba usezosebenza emgodini uthi wona unandaba naleyo. Yabona ke njengamanje sengizohlala ngihlale mina Masibisi nginyuke ube umuntu ozohlala eGoli nhlanga ngiyogada imali lendoda yami phela. Lena ntombazana agange kabi lapha eGoli. Sizohambisana sengizohlala ngawe nyuka. Awungitshela indaba semgodi. Kodwa ngeke kulunge Makhelwane samsane. Yabona ukuthi ngeke kulunge samsane. Phela omnye ufuna sala bhekela ekhaya bheke nalapha ezansi. Mina nje ngihamba into engijabulela kakhulu nje indaba yemali. Hawu ulokhathaza indaba emgodi uzowela umgodi. Umgodi kobe wona. Ayikhathaza wona lento. Hayibo ngishabe ukuthi uwele umgodi. Phela yabo masethi uwele umgodi ila ngizodla khona kakhulu la zophuma khona izidilo ngane zeyimali Makhelwane. Awuhambe ngicambalala. Kusho ukuthi nje vela mina ayikho into esawuphinde ngihluphe ngoba uyasebenza ngidla imali. Uyadila kumgodi ngidla imali kakhulu kunakuqala Makhelwane. Hayi nakathama usuyikhuluma lento. Futhi ilalela ngikutshela. Yabona into oyikhuluma ungayikhulumi ebantwaneni bakhe phela uyise wabo bona bayamthanda bagazilinye. Ungayikhulumi ngalendlela oyikhuluma ngayo. Bamthanda yini uthanda ukudla imali ayikho into ethanda ngangiyeke wena. Yeah Masibisi. Ungayikhulumi nje lonke ezinganeni. Sesifana manje ke sibrayi ke manje sibrayi nje ayibuyile. Sikhulume le ndaba yemali ukuthi sefana ke usenemali azoyiletha manje ekhaya. Nendaba abazukulu bakhe akabanikeze nemali bakwethu. Yeyeni. Hayi wena ungazohlanyela indoda lo yitshela ngendaba yabazukulu. Abakheni kanti akanabantwana abanabo yise labantwana. Ubheda la wena. Ngilala. Siyabonga kulabo abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi? Sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngingaboni fanele subscribe nani niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacike kamina. Why ubakafa?
nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. ngabhayini